izweke nakya bathi indele besiya Kalamashia Yelebia Kalamasia. This is your boy season mhlasunya ndayiphahla uMadlulu uDekani uKhwenta uphanga uhle bephanga ukuphila uyinhlama ziyamnetha kodwa inamathela umzimba wakho uyashelela uhamba odokotela nje guys ngise Joburg ngisegoli bafethu kanyama kayipheli kuphela amazinyo endoda. We are here to celebrate uNkulunkulu impilo siphe yona. Shout out to Zinhle uNkulunkulu embusise ayikho emnandi njengoba umuntu wesifazane okwazi ukubusiswa uNkulunkulu uphinde isibusiso sakhe esivule for wonke umuntu ebusiseke. So ngimfisela konke okuhle not yena kuphela nabantwana bakhe nomkhonyana wakhe nekhaya lakhe nabamndeni bakhe nabangani bakhe. uNkulunkulu azaqhubeka nje lokho embusisile because umpompo omuhle sonke siphuza kuona. So uZinhle akambusise not kummusic kuphela even nje uma business yakhe wisibusisa. Ngiyambonga uNkulunkulu nami ukuthi ngimazi ngibe ingxenye impilo yakhe ngizofunda okukhulu kuyena naye uzofunda okukhulu kumina. So ngalokho nje ngithi guys umusic awe phambili iswag iye phambili usizwe nokunye okubalekile kakhulu Yano lyrics bafethu Yano lyrics santhana bafethu kuba nomsenzo omuhle. Otherwise this is your boy Sizwe Mdlalose. Go down sengiphuzile.